Angikubelele ngokwamukela kuyithanda igama kupastor weNingi sibe ngokuyithoba nokusehlisa ngaleza kwethu sizokhuluma ngamaphupho kodwa before singene emaphupheni ngifuna la ungidlulisa la omunye wabele bendabuko engakwazi ukuthi nimlandele abantu abenza incomo ngaye abantu ababuya bebonge ukuthi ubasizile baningi asebake baya kuye babuya bancoma ukuthi cha bebeyile bahlola benza i-contact consultation bahlolile kuhle abanye bethi no thina senze online consultation cha akagage ushaya khona abanye bathi bayile bawenza cleansing nokunye babuye bebonge bencome ukusizakala kuyena igama lakhe umakhosi amakhulu so ngifuna ukuthi simethule ngenxa ukuthi siyazi ukuthi abanye abantu bayaphupha kodwa kwesinye isikhathi noma siwachaza amaphupho kwesinye isikhathi bese kufanele isinyathelo uzosithatha emva kwalokho ukuthi umuntu ongakwazi ukuthi ungamsebenzisa mhlawumbe ukuhlola online uyena futhi umakhosi amakhulu kwabanye kwalapho esisuke bekhona ngabasebenzisa kodwa naye futhi I do recommend ukuthi niye ku Instagram niyofuna ke i-account yakhe umakhosi amakhulu i-account yakhe ama.khulu amakhosi khulu amakhosi okwazi kanjani nimfollowe ukuze nibe seduzane naye should ufuna uconsult online noma wenze contact consultation uyazi ukuthi uthatha inamba yakhe khona lapha ku account yakhe ku Instagram noma ke mhlawumbe ufuna ucacisela into ethize noma ufuna ukusiza into ethize kusho ukuthi nibe nomuntu osuke ninaye eduzane ningakwazi ukuthi every time ninokudideka nikwazi ukushona kuyena mina ke angidlule ngenza ukuthi unisaya nina nofuna i-account nisayo follower i-account yakhe mina ngivele ngene emaphupheni la sikhuluma ngomuntu ophupha umkhwekazi ephila noma mhlawumbe ngeze kusadla intavana noma sewendulela kwelamathongo kuyenza ube uphawu lolubi losuke lukuxwayisa ukuthi mhlawumbe ubudlelwane bakho kanye nesingandamanje sakho okungenzeka busengcipheni ke yokungasebenzi nokuthi ngahle mhlawumbe bukhongathwe yinkinga kodwa bese sithi ke hamba lapha ku 1 Corinthians chapter 7 verse 10 la ithi khona ke to the unmarried I give this command not I but the Lord a wife must not separate from her husband but if she does she must remain unmarried or else be reconciled to her husband and a husband must not divorce his wife kanti uma uphupha futhi ubona umkhwekazi wakhe ekuthethisa ke noma ke sekusongela nalolu ke upha futhi olubi kakhulu ke nosuku luxwayisa ngeinkinga ongahle mhlawumbe wena ubhekane nazo ezingaholela futhi ekutheni mhlawumbe kuphele nalowo budlelwane noma lowo mshado ukuthi umuntu oshadile 1 Corinthians chapter 7 verse 14 ithi verse 15 empeleni but if the unbeliever lives let it be so the brother or the sister is not bound in such circumstances. God has called us to live in peace. Kanti uma usuphupha la mhlawumbe umkhwekazi ekuhlekisa noma ke enamancoko nawe lolu ba futhi osuke lubika ukuthi qaphela ngoba ke kungenzeka ikhohlisana ihlomile noma nihlangene phezulu phansi ngamahele wena nomuntu wakho futhi kungaphinde kusho mhlawumbe uyakhohliswa wena noma ubeke ithemba la ngafanele ubeke khona ithemba Hebrews 13 verse 4 ithi ke marriage should be honored by all and the marriage be kept pure for God will judge the adulterer and all the sexual immoral kanti uma uphupha mhlawumbe la kungathethi ke usubona ke ulamula futhi ukubona lo lamula akukuthokozisi futhi liyakwethusa mhlawumbe so kuwuphawu lobulo osuke libika ukudumala ukucasuka nomunyu noma ke ingxabano ongahlube naye ekhaya noma ke ukukhathazeka ongahle ube nako uma ukuthi umuntu osuke uganile noma uganiwe funda ke lapha ku 2 Corinthians 13 verse 11 ithi ke finally brothers and sisters rejoice strive for fully restoration encourage one another be of one mind live in peace and the God of love and peace will be with you kanti uma uphupha ubone mhlawumbe ulamula ukujabulela futhi ukubona umuhle futhi lo lamula lolu uphawu oluhle nosuke lusho inzuzo encane ozoyithola mhlawumbe maduze kanti ngaphinde kusho amathuba akhona ukuthi omunye wamalungu omndeni noma wabantu osondele nabo bakuklomelise ngento ethile engahle lethe impumelelo kuwena
kanti futhi umuphupha ubona ulamula omkhulu ofresh nalolu uphawu luhle nolungabika komunye ukuthi angasabe nemali engenayo maduze noma ke uzokwazi ukwenza inzuzo enkulu neyanele maduzane. Funda ke la the 3 John chapter 2 verse 2, it's a beloved, I wish above all things that you may prosper and be in healthy and even as thy soul prosper. Kanti umuphupha ubona mhlawumbe la ulamula nakhona mhlawumbe uqwaya futhi ungakujabulisi uphawu lolu osuke luxwayisa ukuthi mhlawumbe isimo noma ke ubudlelwano bakho nabanye abantu noma sinqanda mathe sakhe buzoba muncu maduzane. Noma lo lamula uyawudla umuncu umuthi awudla udleki uyahleka ukudla nalapho kusho ukuthi mhlawumbe wena uyaxwayisa ukuthi isimo sakho noma mhlawumbe ubudlelwano bakho nabanye abantu noma nesinqanda mathe sakho bongase kube muncu ngasho izinto zijike zibe sawa phakathi kwakho nalo muntu lo. Kodwa ke funda ke la uJohn 15 verse 12 la khona incwadi engcwele ithi ke this is my command, love each other as I have loved you. uJesu la ukhuluma ngakho uthi ke thandanani kanzakwethu omunye nomunye athanda omunye ukuze kungabi nobudlelwano obumuncu ukuthi ubudlelwano bungashintshe bube weduma thandanani kanzakwethu. Kanti uma uphupha la usubona ke ijuice kalamula noma ilemon juice nalolu phawu luhle kakhulu. Kwesinye isikhathi olungabe libika la ukuthi ke ungenzeka uzoba nezikhathi zemnandi noma njengamanje unesikhathi zemnandi empilweni yakho noma emndenini wakho noma ke ebanganini nje izinto zihamba kahle noma emsebenzini noma enkampanini yakho umusho umuntu nenkampani. Funda ke Ecclesiastes 9 verse 7 light, go and eat your food with gladness and drink your wine with a joyful heart, for God has already approved what you do. uNkulunkulu ke usekuvumile lokho sikukwenza njengamanje. Shini moyibona lo juice lo yamukela ukuthi uNkulunkulu uyayiapprove into oyenzayo. Qhubeka kuyojabula, qhubeka kuyothokoza. Angiyiphethe ngalo ukuthi ngaza ukuthi ungakhohlaka ukuya lapha kwi-account kamakhosi amakhulu ama.khulu amakhosi ku-Instagram nemfollow ukuze nikwazi ukuthi malifuna ukuconsulta online noma ke kwi-contact niyengqo esigodlweni. Inamba yakhe ikhona futhi khona lapha ku-Instagram. Nokwazi ukuthi into eyiningi guys abenza ama-recommendation ngazo niyibonele nina nani nikwazi ukuya nithule ubufakazi ukuthi unisizile yini, isizakele yini, sema kakhulu ngaza ukuthi isaya ke nomfollow ngebo. UNkulunkulu usisi.